Don't get me wrong ne, cause nami ngithumiwe and ngithume uRich Uncle umalume wethu. So uRich Uncle uthi Monday ngo12 sizobe sikhala. So ucela mangabe uyazi wena usebenzisa umuthi uyongena endubeni Sunday ithi Monday ngo12 maka release iline up yabantu abahamba nathi uyasazi thina abantu aba important ku AFCON ungakhali. So ngiyakucela mangabe ugeza ngamanzi apiki sicela ugeze ngawe Sunday ne bangabe uyogwinya amacala sicela uyogwinya Clara Sunday ukuthi Monday ungazibulali bangabe umuntu wakho akekho yabo. Sonke siyazi uyogcwala labafana abase next door ngoba ukhuluma iqiniso bayadlala. So bengicela sonke nabona Mthuthu supporting isquad siye kukusho ukuthi abona Mthuthu bethu abekho siyazi ukuthi abona Mthuthu bethu inkomo. So ngiyacela Monday uRich Uncle uthi uzoba release abantu abahamba nathi ukuya AFCON. So ngiyacela mawungekho sicela ukazibulali or complain ene nani bona Mthuthu ngicela supporting isquad siye kukhala asiyi uRich Uncle utheke njene esizazokhala la.